Nokuthokoza dadewethu, magcino wama ngifike kuwena namhlanje njengoba kodwa usuku kanje lokukumulisa lokukhulisa ukuthi ukhulu bentokazi. Ngiyathemba ukuthi ekusukeni namhlanje uyazi ukuthi sekushintshe isigaba esithile empilweni yakho. Ngifisela ukuthi konke kwakho kukhanye, ngiphinde ngifisele ukuthi ube nenhlanhla. Ngibonga kakhulu ubhuti wami ngokungisapotha ukwenza lo suku lami ukuthi libe impumelelo. Ngicela ukubonga nabantu abangisingathile abaningi, u-anti angiqalayo udlala indima enkulu kulo msebenzi ukuthi namhlanje ube impumelelo. Kukaningi ngicabanga ukuthi ngikhulume ngawe nokuthokoza, kodwa-ke okukakhulukazi nawo konke ukuthi ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyafisa ngabe umama nobaba abazali bethu bakhona namhlanje. Ngiyazi ukuthi ngomoya bakhona banathi, bayabona abantu bebhiyoza la ejikeni. As much as ade ngithanda uma nobaba bebekhona namhlanje, but ngiyabonga ukuthi baqhubeke lo suku noma bebengekho empilweni yami. Ngeke ngibe mude kakhulu Nokuthokoza. Ungifuna ukwazi ukuthi sodlamini and kakhulukazi mina ngubhuti wakho, ngiyakuthanda kakhulu dadewethu, and ngiyafisa ukuthi impilo yakho ikhanye kakhulu. Umemulo ngiyazi ukuthi ade kuyinto ebalulekile kakhulu kuwena, kodwa kumina isho ukuthi nje uyiphathe kahle uyintombazane yasekhaya, wawuthanda umndeni wakho, nathi ngokunjalo ngesizathu sokuthi sibe kanje sikujabulela lokho ukuthi wena mukhona empilweni yakho futhi usithandile somndeni wakho. Ngicela ukubonga wonke umuntu ofikile, nginokujabula isimanganiso enhliziyweni yami and ngijabule kakhulu, lusuku lube impumelelo kakhulu. Ngiyabonga. Ukhulu bemdala ntombazane, ube nomndeni wakho, ube ney'ngane, ube nawo konke okufiswa iy'nhliziyo zakho, ikakhulukazi nemali ngoba ngiyakwazi phela ukuthi uyayithanda. Ngiyakuthanda kakhulu dadewethu, ngivumela thina sonke sobe sibakhulu. Ngiyakuthanda.